Bazalwane, ngiyanibingelela egameni elinamandla, igama lenkosi yethu enguJesu Kristu. Haleluya! Siyambonga uNkulunkulu, siyabingelela abazali, bingelela abazalwane bonke ey'ndaweni zonke egameni elinamandla, igama lenkosi yethu enguJesu Kristu. Haleluya! Ngizodlulisa i-report yale viki bazalwane. Lapho khona ngizoqala ngobufakazi indlela-ke esihamba ngayo kule viki, konke okwenzekile kule viki. Siye saba-ke nethuba, sathola ithuba lokuphuma ukuyoshumayela ivangeli. Sayathatha isinqumo-ke njengoba-ke besishilo ukuthi uNkulunkulu uvulile umnyango ukuthi manje siqale ukuyosebenza. So sesiqalile-ke ukuyosebenza bazalwane. Sihambile-ke sayoyenza ama-door knock, ama-door to door. Singena imizi nemizana siyotshela abantu bakaNkulunkulu ngoNkulunkulu. Esiku-experience-ile-ke bazalwane i-rejection eningi acceptance, ukuthi samukelwe kunokuthi samukelwe si-reject-iwe kakhulu. Ngifundile ukuthi le ndawo esikuyo uNkulunkulu asibeke kuyo, hhayi, uNkulunkulu akafunwa. And kukhonzwa kakhulu amadlozi, kakhulu amadlozi yiwo akhonzwayo. So bokuthi masingena kweminye imizi besingena ngoJesu, ngoba kahle kahle bothi usangena nje uvele uyibonele ukuthi angamukelekile kuleli khaya. Ubone neso obhekwa ngalo ukuthi sengiyangena nje ngoba ngithemba uJesu, kahle kahle kube bokungaso Jesu ngabe ngiyajika. So si-reject-iwe kakhulu. Basitshela straight nje ukuthi bona basathanda amadlozi wabo, bakhonza amadlozi. Basitshela ukuthi bona bakhonza eZayoni. Into yokucala basibuza thina singabe yiphi inkonzo, sibatshele thina ukuthi asiyona inkonzo thina, futhi asilona ibandla, singabafundi bakaJesu, sahamba simemezela iy'ndaba ezinhle ngoJesu. Hhayi, bavele basichithe-ke, sobatshela ngoJesu bathi ba-right bona abafuni ukuzwa lutho ngoJesu. So-ke nethe izwi kaNkulunkulu mabasamukela singene, mabangasamukeli sithinte ithuthuli ezinyaweni zethu siphume sihambe-ke. Besenza lokho-ke, kodwa-ke asibuyanga silambatha bazalwane. Bakhona abasamukelekile, sahlala nabo-ke, sakhona ukubasherela iy'ndaba zikaNkulunkulu, bazamukela-ke. Ebasamukele-ke abazalwane abathi bayaya enkonzweni kodwa bayinjalo, and baya kuyo le abazalwane, kodwa nje abayinjalo. Kodwa-ke safaka-ke isifundo sokuthi ukuya enkonzweni is not enough, futhi uhlale phansi uthi wena uyaya enkonzweni akukho enough. Kudingeka ukuthi sibe embusweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna singene embusweni wakhe, okusho ukuthi uNkulunkulu ufuna sibuswe nguye, siphile ngokwentando yakhe nangokwemiyalo nezimiso zakhe, siloku sila emhlabeni. So sihambile kanjalo-ke, abanye besibamisa-ke endleleni sibatshele ngoJesu. Bathi bayamazi, bathi bayamthanda, kodwa bona abakabi ready abantu, bathi abakabi ready. Siyamcela-ke uNkulunkulu njalo-ke ukuthi abasize abantu bakhe babe ready for yena, bamamukele. Isifiso sethu ukuthi bamamukele uJesu ilanga lingakashoni.
Kodwa-ke siyambonga-ke uNkulunkulu ukuthi kuyasebenzeka, sinayo leyo faith yokuthi no, this is just the beginning. Kuzoze kwazeke ukuthi sikhona endaweni, kuzoze kwazeke ukuthi uJesu ukhona endaweni, bazoze bamamukele, bazoba khona abamamukelayo. Haleluya. Siyambonga-ke uNkulunkulu-ke bazalwane, songena esifundweni-ke sanamhlanje, isifundo esisifundile during njengoba-ke uMoya Oyingcwele siholele kule ncwadi Sambulo chapter 3. Ngizofunda namhlanje uverse 15 lapho khona uNkulunkulu ekhuluma nebandla laseLaodikiya. Haleluya. Lapho khona elisola leli bandla uNkulunkulu alisolayo. Amen. Ifundeka kanje ithi, ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi kawushisi, sengathi uyabanda noma uyashisa. Haleluya. uNkulunkulu bazalwane, into engiyifundile ukuthi wazi konke ngathi, akekho umuntu ongamkhohlisa uNkulunkulu. Even though ngingazenzisa phambi kwabazalwane esifu ngiyashisa, kodwa uNkulunkulu angeke ngikwazi ukuzenzisa kuye. uNkulunkulu uyazi. Amen. uNkulunkulu wazi konke, uyamazi ubandayo, uyamazi ushisayo. Abese athi kwivesi elandelayo uthi, ngakho-ke njengalokhu uyisivivi, ungashisi ungabandi, ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami. Nayi indaba-ke ukuthi uthi uNkulunkulu njengoba usivivi, ungabandi ungashisi, uthi ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami. Okusho ukuthi siyibandla siphakathi kukaNkulunkulu emlonyeni wakhe. Haleluya. Siphakathi kwakhe. Uma athi ngizokuhlanza, kusho ukuthi uthi ibandla lingumzimba wakhe. Ibandla, ngithi bazalwane, ibandla lingumzimba kaKristu. So njengoba sisemzimbeni kaKristu, uthi uma singashisi, uma singabandi, uma sisivivi, uthi ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami. Wow. So okudingekile bazalwane ukuthi siphumele obala. uNkulunkulu akamthandi umuntu owenza konke, noma umuntu ombaqambili, noma umuntu ogxamalazile, okhona embusweni kaNkulunkulu aphinde abe khona embusweni wobumnyama. Umbuso wobumnyama, umbuso walelizwe. Uma athi phumani phakathi kwabo, usho ukuthi uNkulunkulu ufuna sicace ukuthi siyabanda noma siyashisa. Singabi isivivisi, singabi both sides, kodwa kucace ukuthi simephi. Siphumele obala. Uma ngabe siyamkhonza uJesu, ashilo uJoshua ngelinye ilanga athi, khethani namuhla ukuthi nikhonza bani, ngabe uJehova noma uBhali na. Abesathi, kepha mina nendlu yami siyokumkhonza uJehova. Bazalwane, this is the time
lapho khona ibandla likaNkulunkulu kumele liphumele obala. Kucaca ukuthi likhonza uNkulunkulu yedwa gelekeqe, alimshibi nalutho, kepha limile eloneni esinqumeni sokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Kungaphelele emlonyeni bazalwane, kodwa ukwenza kwethu kubonakalisa ukuthi ngempela uJesu Kristu uyinkosi ezimpilweni zethu. Haleluya. Uthi uma uyisivivi, uthi ngiyokukuhlanza uphume emlonyeni wami. Haleluya. Masingatholakali singabahlanzwayo uNkulunkulu bazalwane, masicace ukuthi simephi noNkulunkulu. So ngithe mangiqhubeka ngifunda bazalwane, ngibuza ukuthi ngabe umuntu osivivi umuntu onjani? Yebo, sengibekile ukuthi akafuni ubaba uNkulunkulu, akafuni ukuthi sibe mbaqambili ube khona kuye uphinde ube sezweni. Uma uNkulunkulu futhi uphinde ube sezweni kuye uba lukewarm kuNkulunkulu, and uNkulunkulu akamfuni umuntu olukewarm. uNkulunkulu ufuna umuntu oshisayo mangabe uyashisa, obandayo mangabe uyabanda. Kucace nje ukuthi yes, ngiyile nhlobo ebandayo ebandela uJehova, yile nhlobo eshisayo eshisela uJehova. Kodwa uma ngingacaci ukuthi ngibandela bani noma ngishisela bani, ngikhona both sides. Haleluya. So ngithe mangifunda ngaba nalowo mbuzo ukuthi ingabe umuntu uma kuthiwa usivivi usuke anjani loyo muntu? Uma sesithi lo muntu lo usivivi, so ngiye ngayofunda laphaya encwadini yabaseRoma uchapter 12 uverse 11, wakhona ufundeka ngale ndlela. Ithi izwi kaNkulunkulu, ekukhuthaleni ningenqini, nivuthe emoyeni nikhonze inkosi. Now ngambulelwa ke ukuthi uNkulunkulu akamthandi umzalwane ovilaphayo. Haleluya. uNkulunkulu uthanda umzalwane okhuthele ekwenzeni umsebenzi kaNkulunkulu. Akalithandi ivili uNkulunkulu. Yingakho la athi umpostoli Paul, ekukhuthaleni ninganqeni. Haleluya. Akamthandi umzalwane onqenayo uNkulunkulu. Ufuna umzalwane okhuthele, ufuna umzalwane ovuthayo emoyeni, akhonze uNkulunkulu evutha emoyeni, enganqeni. Sengathi uNkulunkulu angasisiza kuleyo ndawo bazalwane. Isibuko lesi ekumele sizibuke kuso ukuthi akumelanga bazalwane sibe ngabazalwane abanqenayo nababandayo. Haleluya. Haleluya. Ngabe sengiyafunda futhi ukuthi omunye umzalwane uNkulunkulu athi usivivi kuma ayenzani, ngoba imisebenzi yethu bazalwane iyona esivezayo ukuthi singabazalwane abanjani.
ngabe ababandayo noma abashisayo yini. Enye into ayizondayo-ke uNkulunkulu kumzalwane, noma enye into eyisibangelo noma ebangela ukuthi umzalwane noma ibandla libe sivivi, i-pride. Umzalwane o-proud, umzalwane ozibona engcono kunabanye abazalwane. Ukuba proud kwenza ukuthi ungasashisi, kukwenza ube sivivi ngoba ukhona emzimbeni kaKristu, kodwa leyo pride ikwenza ube ngumzalwane osivivi. Haleluya. Uma siya lapha encwadini ka-2 Samuel 22 uverse 28, siveze ukuthi i-pride uNkulunkulu akayifuni i-pride bazalwane. 2 Samuel ngithe chapter 22 uverse 28, sifunde uverse 28 lithi izwi kaNkulunkulu, uyasindisa abantu abathobekileyo, kepha amehlo akhe aphezu kwabaqhoshileyo ukuba abathobise. Haleluya. Abathobekileyo, uma singabazalwane singabantwana bakaNkulunkulu, lithi izwi kaNkulunkulu kumele sibe ngabathobileyo, ngoba abazithobile uNkulunkulu labo uyabasindisa. Kodwa abaqhoshayo, abazitshelayo, abazibonayo ukuthi bona bangcono, bazalwane, uNkulunkulu makasisize ukuthi singaziboni singcono nanoma kanjani. Amen. Singaziboni singcono, singakhukhumali nanoma ngabe uNkulunkulu usibusisile nangey'phiwo. Haleluya. Ngoba sometimes isiphiwo nje siyamenza umuntu akhukhumale ngenxa yokuthi uphiwe isiphiwo uNkulunkulu. Singaba esokushumayela, singaba esokukhulekela, kungaba isiphiwo se-healing and deliverance, ingabe isiphiwo even sama-tongues noma esokuprofetha. Bazalwane, makungabikho into esenza ukuba siy'bone singcono, siy'bone sibakhulu kunabanye, ngoba uNkulunkulu akayithandi impakamo, isenza sibe yibandla elisivivi. Haleluya. So kuze sibe yibandla eli-qualified ukuba uJesu ahambe nalo, kumele sizithobe ngezikhathi zonke. Haleluya. Then enye yezinto-ke, elinye ivesi ekhuluma nge-pride is Nehemiah 9 verse 16. Uzosifundela ngenxa yokuthi ilona ingabi yinde le audio. Uzosifundela uNehemiah 9 verse 16 no Psalms chapter 10 verse 4 no James chapter 4 verse 6, lapho khona uNkulunkulu athi sizithobe phansi kwesandla sakhe esinamandla. Haleluya. Bese-ke number 2, enye into uNkulunkulu angayithandi is number 3. Angithi siqale sathi uNkulunkulu ufuna sibe ngabanganqeni. Angithi number 1 sibe ngabakhuthelele umsebenzi kaNkulunkulu, singazikhukhumezi. Number 2, number 3, self-satisfied, singazibheki thina. Esikhathini esiphila kuso, noma singathi leli bandla laseLaodiceya bokuyibandla elizinake lona, as long as
bona be-right, bebangabacabangeli abanye abantu. Amen. Selfishness. uNkulunkulu akayifuni. I-selfishness ikhosa ukuthi umuntu abe sivivi phambi kobuso bukaNkulunkulu. I-selfishness ikhosa ukuthi umuntu abe sivivi phakathi kukaNkulunkulu emzimbeni kaKristu. So ukuze singabi sivivi kumele sibhekele nabanye. Amen. Sibhekelele nabanye abazalwane, singazinaki thina sodwa. Amen. So selfishness ubheka laphaya kuJohn chapter 12 verse 6. Hallelujah. uJohane chapter 12 verse 6 ifundeka ngalendlela. Hallelujah. John 12 verse 6. Lithi izwi kaNkulunkulu, washo lokho washo lokhu kungengokuba ekhathalele abampofu, kepha ngokuba eyisela ephethe isikhwama eba okufakwa kuso. Hallelujah. La izwi kaNkulunkulu likhuluma ngoJudas Iscariot. Lithi izwi kaNkulunkulu ngelinye ilanga uJesu wafika endlini yomunye umfundi, kwangena owesifazane ephethe amafutha enani eliphakemeyo. Hallelujah. Wafike wathela phezu kwaJesu, phezu kwekhanda lakaJesu, maqede wamgeza izinyawo zikaJesu ngeenyembezi zakhe, wazisula ngeenwele zakhe. Hallelujah. Lapho khona uJudas Iscariot waphatheka kabi ngoba selfish, wabona kuyi-waste leyo alabaster perfume eyathelwa phezu kwamzimba kaJesu. Waba selfish ukuthi ngabe ethengisiwe lamafutha kwaphiwa abampofu, kanti enhlizweni yakhe akacabangeli abampofu, uzicabangela yena, ngoba uyazi kube bekuthengisiwe ngoba bekumgcina isikhwama semali, ukuthi imali izofakwa esikhwameni bese uyayiyeba. Ubuselfish. Ngenxa yokuba selfish, uma sizibheka thina singabhekeli abanye abantu, siba yibandla elisivivi phambi koNkulunkulu emzimbeni kaKristu. Siba yilelo bandla ashoyo ngalo ukuthi ngizokuhlanza uphume emlonyeni wami. So bazalwane, asibeni careful ukuthi senzani, ngoba uthi uNkulunkulu, ngiyayazi imisebenzi yakho. Hallelujah. Uyayazi imisebenzi yethu, noma singazitshela okunye, kodwa yena uyayazi imisebenzi yethu. Hallelujah. Enye yezinto, okay, amanye amavesi nawo bazalwane, sithe uJohn 12 verse 6, sathi no verse 25 yena ngicela ukumfunda. Uverse 25 uthi, lo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakukulondela ukuphila okuphakade. Haleluya. Oyenzani? Othanda ukuphila kwakhe. Ukuthanda ukuphila kwakho ukuzinaka, ukuba selfish, uyenzele uzibheke wena. Haleluya. Ungabhekeleli abanye abantu,
yes lithi izwi kaNkulunkulu, loyo uyokulahlekelwa yikho. Ngoba kulahleka kanjani uma uNkulunkulu noma uJesu esekuhlanza ukuba uphume emlonyeni wakhe, zobe ulahlekelwe ukuphila kwakho. Kodwa uma ukuphila kwethu sikudela, haleluya, uthi lapha uthi nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe. Nkosi yami, ozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyokukuyenzani? Uyokukulondela ukube ukuphila okuphakade, kuzolondeka kube ukuphila okuphakade kulelizwe. Udele izwe, ube mpofu kulelizwe, haleluya, ukuzonde ukuphila kwakho kulelizwe. Glory to Jesus. Lesikhathi ukuzonda ukuphila kwakho kulelizwe, uphuma kulo, uphume emsebenzini yalo, uphume emfundweni yalo, uphume nje ezibhedlele zabo, ukuzonda ukuphila kwakho. Uthi noma ugula bathi uhamba uyofuna usizo esibhedlela, kodwa uthi cha, ngiyakuzonda ukuphila kwami kulelizwe. Haleluya. Uthi uJesu ukulondela lokho kuphila okuphakade. Angeke tholakala uhlanzwa uNkulunkulu emlonyeni wakhe. Angeke. So ukungazithandi ngokuya ngokwalelizwe, haleluya, kodwa uzithande ngokuya ngokukaNkulunkulu. Thanda abantu bakaNkulunkulu. Glory to Jesus. Amen bazalwane. Enye yezinto-ke leyo. Amen. Amanye amavesi uzosifundela lapha kuJohn 21 verse 16. Uye kuTitus 5 verse 4 verse 14. Hallelujah. No 1 Peter 5 verse 2. Amavesi uzosifundela lawo. Amen. Right. Enye into niyesi5 ngathi ke eyokugcina carelessness, ukunganaki bazalwane. Ukunganaki liyashunyayelwa izwi kaNkulunkulu, imfundiso ziyafika, uyalalela, awunaki. Haleluya. Ukunganakekeli izinto zikaNkulunkulu kwenza ukuthi sibe yibandla elisivivi. Lokho uNkulunkulu asiphathise khona, lokho uNkulunkulu asinike kona ukuthi sikwenze, imisebenzi kaNkulunkulu esiwunikiweyo, uma singawenzi siba yibandla elisivivi. Kumele sithembeke, sinake yonke into, sinakekele ukuze singabi yibandla elisivivi bazalwane. Haleluya. Iyaqhubeka kodwa ke ngenxa yokuthi angithandi ukuthi ngenze ivoice note ende bazalwane, ngizogcina lapha okwanamhlanje, ngizogcina lapha. Ngizoqhubeka-ke, ngizozama ukuthi ngiqhubeke ngesikhathi esilandelayo. Inkosi yomusa isibusise. Ngiyanithanda kakhulu ngothando lukaNkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya.